So que vous avez respecté le protocole. À quelle fois, mandé ici dans le regard de mon guide, so because we never well, like our Secretary General of the Church, but so to let me prove so Kumela we were me, you are so busy, and then Silana Mama City, Kulukula Benawe, and then Ule Minyaga days we have 50, Spongang in Piloya, Kubuti, Bedowi Pambi, Amen. Hallelujah. Si senza kanjalo. Amen. So uma uyangitshela ukuthi khona amaswidi akhohliwe ukuthi kumele azokukhona. Amen. So uthi kusasa konje manje kusasa ne. Noma ungavuka uye ku restaurant yakho ufike udle uyi-1 ungamivite uma kundimandi. Amen. Amen. Hallelujah. Uhambe uyi-1 for your 50th birthday. Hallelujah. So sicela ukuthi sithi happy birthday. uNkulunkulu akwenze kahle mama. And then I will see say on them wa quick amene ka Jesu angazi. Hallelujah. Ngibingelela abangcwele egameni lika Jesu. Hallelujah. Bengithi umfundisi saraqedile abazalwane. Siyabonga esingakusho iloko ukuza mama kuzobungaza nawe osukwini lakho. Hallelujah. Mina ngithi uNkulunkulu akwenze kahle. Hallelujah. Ithi usakhula nasemnyameni amebazalwane umcela uNkulunkulu ukuthi emoyeni ukhulise baba. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngoba kuyikusiza siguge njengoba ugogo asashila uNkulunkulu asithwele kodwa emoyeni singakhulanga. Amen bazalwane. Asimcela uNkulunkulu ukuthi asikhulise nasemoyeni. Amen bazalwane. Ekwenzeni kahle. Hallelujah. Usithembisile wathi ngakuthwala usazalwa. Hallelujah. Namhlanje ngisakuthwele. Hallelujah. Uyathembisa ukuthi ngisazothwala. Hallelujah. Kodwa ku verse 5 wakhona bese uyasho ukuthi kodwa ungamlinganisa nobani? Ungamfanisa nobani? Ungazulenza iphutha umlinganise nabani. Hallelujah. Siyabonga mama sithi khule suku lakho uNkulunkulu akwenze kahle. Hallelujah. Asabe mamdimani. Hallelujah. Sisamfela ibandla abazalwane. Hallelujah. Ithasambe mamdimani. Uthwale lo mphongolo noma ungathwaleki. Hallelujah. Siyabonga mama. Uyamasiko wakho lapho uyi-1. Amen. Siyabonga. Amen. Manje ngazi ukuthi ingoma yazohamba nami la. Amen. Ngoba yilo muntu amen bazalwane. So tetumna hapo nganyana fela ke bana bakuphala bashapele solo. Amen. Duet. Ngoba ushapele alushapele bazalwane. This is my younger brother. Amen. Amen. Hallelujah. For now, we share the microphone. Amen. I know has Kabila today. Today, Nikobana Shapele Felamo. Amen. I'm talking about Pinelli. Sing out to Lushima and Yamasalan Manje, and that was a cooler with machine. Melanie parts. Amen. Yeah, say, I'm doing a job. Hallelujah. But I'm beginning Agafumana, Yawla Lushine. Amen. I will call you in a Nakita joy. Amen. Praise the Lord. Oh,
mama yazi bese sayifika basisi sesala phansi ngimntana mfundisi mama ibandla lengakulimaza mama lehlalise phansi so besakhe abantu bafundisa izolo samba siyobona ibandla abantu manje sikhuluma lenkulumo ukuthi hey mama uyazi labantu laba bangasilimaza sibale izinto kodwa mina ngithi phakamisela amehlo akho sizola ufanele abantu kala ukuthi ngesikhathi uyabona namhlanje bakwenze 50 years sekukhuluma nje njengomntwana nje ngithathe njenge-younger brother yakho ngitshela ukuthi nomfundisi umfundisi isikhathi ungathola kuphela na 2 years mhlawumbe bangayikhumbuli ne-birthday yakho kodwa usizo lwakho luvela ne-Thanksgiving bayikhohlwe kodwa usizo lwakho luvela kuJehova nokuthi bakhumbule ukuthi itiye ngaluza kodwa usizo lwakho luvela kuJehova cela ukuthi umsebe kwakho ndimane akekho strong uma ungekho wena and let's Bible 2 are better than 1 uyabona ukuthi nginjani namhlanje is because of this woman hallelujah kube azange avume bazalwane mina bengibalekile I didn't want to be a pastor bazalwane ngabaleka ngafuna ukuba mfundisi ngenxa yeziphi ngoko ngoba ngakhulela emvini yompriest bazalwane kodwa uNkulunkulu akukhombile noma ungabaleka uzokulanda khona lapho wangibuyisa nenkani haleluya so mina ngithi kuwe naye ngekaNkulunkulu umpriest uNkulunkulu okuthembekayo amen mina ngifuna ukuthi siyohlabelela nomndimbane ngelikila lezulwini angenile angashayanga itshe njengomosi walishaya uzomenza ukuthi angashayi kwazesimama